Angisazi ukuthi ngenze njani. Thola into eyenzakalayo. Nami singaphezu kwamandla ami. Lento ubhuti uGamshini eseyenza njengamanje ngaphezu kwamandla ami. Ngangikhethela kanjani ukuthi mina ngaba semathandweni noba? Inhliziyo ayiphakela. Thanda ufana khe ayibhubesi. Mana we baba. Ngiyaxolisa ngempela. Kodwa kumele ngiyenze lento. Ngiyaxolisa ngesinqumo engisithathile. Ngeke ngikwazi. Ngeke ngikwazi. UGamthini akayena ubaba wami. Ngeke ngikwazi ukulalela yena. Ngiyaxolisa mana we baba ukuniphoxa. Nginiphoxile. Zohamba ngiyohlala nofalakhe. Ngeke ngivume ukulawulwa mina. Ngeke ngivume ukulawulwa ubhuti. Ngeke ngikwazi. Ngeke ngikwazi. Oh madoda. Unjani la? Angikaze phela ngakudla lokho. Ah. Awuzwa. Ikofi. Awuzwa la. Benze njani abelungu bakushaya kube uhafu. Shaya ngama-levels. Awubuyela. Awubuyela. Hawu hey hey wasigadlamba. Ehhe. Ngithi mina ke imbuzi ugcine wenze njani ngayo namanje awufikile eBay wena. Hawu uyazi ukuthi wena kahle kahle wena ekhanda lakho awuphilile ngempela wena. Ubani othi iye empangeni ngoba ngithe mina iye eBay wena ugijima ubheke empangeni. Uzoyithathaphi enye imali yokugibela? Okay, into engizoyenza-ke mina ngizokuthumela imali ezokusebheyi eyokubuya uzoyibona. Ehhe. Angithi phela wena wenza intando yakho wena. Umagcina phela wena kuthiwa uzwanela la ekhaya. Oh, yeah, that's light, that's light, that's light. Bathinhle kodwa bona. Ngiyayazi, ngiyayazi. Ngifuna ukuthi siphuthume phela lapha kaKhumalo namhlanje kusihlwa siyobona ukuthi kuhamba kanjani izinto. Into uyabona, phela uyazi na ukuthi sisebenza ngama-levels. Yeah. Yeah, yabona ka I like it that one. Okay. Oh, ay, okay. Uzongimoshela airtime yami ngizokubona. Nasoka. Uzoyibona impela ukuthi uzogibela ngani. Eyi madoda kumnandana lokho. Akukho monga. Yibaba. Hey, Uthalo. Hawu. Kanti wena mfo kaKhumalo. Eyi. Uyazi mfo kaKhumalo ngizwile ngey'ndaba ezibuhlungu and nami baba kwethu. Hey, wena. Azingiphathi kahle neze. Alufuna mntwana osekhaya wena. Uqonda ukuthini uma uthi ngifuna Wazanza ibhathi ethi angasilutho manje wena. Uyazi ukuthi konke okukhulumayo mina kungitatazelisi futhi nalokho kungikhomba lana akungincinzi ndawo. Yebo. Ya, wekho wakho umalo awungitshela. Kuza kanjani ukuthi usuke le ezansi ngoba umuzi wakhe nanke lapho uvela ngelambe elibomvu. Hmm? Manje kusho ukuthini Ukhuphuka lokho? intaba uzongikhomba ngalento kayihlo. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi wena awubazi abantu. Awukwazi ukuthi mfethu ungangena mfethu emagcekeni akoshenga uphethe lento oyiphethe. Lalela lala. Aziwa noma ubani. Oh yeah. Yeah. Waziwa ngesibhamu sikayihlo. Aziwa la. Waziwa ngesibhamu sikayihlo mfana. Uyazi mfana kithi kukutshela kunento ezokumangaza. Kunento ezokuthusa. Boshenge. Kuyadliwa kini lokho. Kuyadliwa kini lokho mfoka bani? Nawe. Uyangijikela manje. Cabanga ukuthi kuyoba njani. Uyabona mfowethu, kuzokusiza ukuthi wehlise amadolo akho. Phelile manje kwakho manje. Abantu. Angizukuchaza kakhulu. Hleze ishaya umthetho. Sizofika sizokukhalisa ngane yakwethu. Amaswidi amnandi. Wena le mpe niqala yini? Ayiphelile mfana bami. Ayilime ezitsheni. Angizwa. Ayilime ezitsheni lo. Ayiphelile. Ayilime ezitsheni. Siyobona khona mfana bami. Gede. Uphathe kahle isibhamu sikayihlo uma ukuthi kanjani uzosiswela. Usozwa ngawo wena. Gede. Sikakhumalo wena mfana. Kodwa nguye yedwa benginayo empilweni yami mfana wami engimthandayo. Nje. Oh, kodwa kulungile ukuthi inkosi imthathile. Oh, Baba, le ndaba fanele siyidlulise kwamaphoyisa. Yey baba, ngiyizwa amaphoyisa. Amaphoyisa ngiyizwa nhlobo. Wona la ngizoyibambela ngezami izandla. Ngoba nakho nazala wakho bhuti wakho. Yehlisani umoya. Ningabhali isithembu sababa, ningayenzi loo nto. Kushoniwe ekhaya cela ukuba usamazwi. Yehlisani umoya. Bafunda abantu basiza isikhathi sokuthi ukhulume le nto njengamanje. Hayi, qala izidlulele. Nihlale nithandazweni. Njengoba sihlala nithandazweni. Qina ntombazane. Qina. Sami sacela ukuthi sithandaze sibuyise umkhuleko. Khuleko Uma sikhuleka uJesu Cha, bombulazi, bomntungwa. Sithi tutu kuleyo ndawo bese sithi nathi ake sivele sophose esivivaneni lokhu esinakho. Yize nazi nathi ukuthi asisebenzi. Webani? Wenzani afana lapha? Yini afana? Yini afana? Yini? Semele niphume la. Semele niphume la. Yini? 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 Ngalibalele. Oshele. Yini? Asambele. Yini? Engathi umntana ekanzi. Man, man, man. Hey, yaphila kodwa amagatsheni. Ya, kuyaphileka. Ya usaziwa phela lana. Eyi. Lokho kwaphuma imazi ababa kwabhunga nje ngapha endakithi. Ya, phela umuntu kumele ayikade wendoda. Yini? Uzobekwa yini manje ngapha? Ngapha nje wabhunguka phela wena. Hhayi, akukho ukuthini ndoda. Ukuthi khona umuntu nje, eyi, khona umuntu ebezomgada ngapha. Ubani loyo ogada manje? Ah, phela wendoda kunalo nsizwa lena yakwabani bathi yakwaButhelezi. Oh, ngiyibona nje Eh, usefuna le nokweyisa inekhanda eliqinile. Awu ngiyibona impela le iphuma ngapha eGoli. Eyi, eGoli. Iphuma eGoli. Hayi bo, le ndoda benginayo la edolobheni mina. Iphuma ngapha eGoli bebesenza khona ukukhanda iy'moto ngapha eGoli. Lutho. Le ndoda ibikhanda iy'moto zami yensizwa endala ngixoxele. Phela naseduma ithi iphuma eGoli le ndoda le. Hayi lutho ndoda endala. Lo mjida lona ubengwashela iy'moto zami. Ube sicathalala nje na njengaye naye lo. Bese Manje mina ngifuna ngikusize ngani-ke? Ah, phela ngifuna ungisize la nsizwa endala. Le ndoda phela ike yathi ukuthatha kwezemali lapha ngakimi. Kumele imali yakho? Yebo kunjalo. Ngasikwelephile ngapha phela. Awu ayikho inkinga uma ukuthi ngizothola nje usizo olu-right la ngakwena. Khululeka. Ingazimdala imilango.